Bafowethu, indaba ezimnandi nezijabulisayo eziqeda kungena nje osukwini la namhlanje ilezi zokuthi inkantolo ephakeme yaseThekwini iHigh Court phela isikhiphe iorder yokuthi uKelvin Mathibeni akadelete aphinde ahoxise izinto azikhulumile ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Indaba ezimnandi ke lezo. Indaba ezimnandi ke lezo esidinga ukuthi usigiyele umuntu oseSouth Africa, usigiyele ujabulele ngoba uyabona isithunzi umuntu odigcile isithunzi somuntu phansi. Yebafowethu yebo lo muntu osokudicile isithunzi phansi kuyadina. So ke njengamanje we cannot afford ukuthi kube khona umuntu ozodicelela isithunzi sa General Nhlanhla Mkhwanazi phansi. We cannot afford that. We really cannot afford that. Because uNhlanhla Mkhwanazi usimelile isithunzi sethu sabantu abamnyama without ukuthi ngaphandle kokuthi uyiphoyisa nanokuthi umele isithunzi kodwa nje ubuyise isidima somuntu omnyama eSouth Africa. Usimelile bafowethu. Usimelile. Akamelanga nje isithunzi soShamasa kuphela, akamelanga nje isithunzi soNdonga kuphela, kodwa umele isithunzi somuntu onsundu eMzansi. Uwaseke ezomela ke soNdonga. Uwasoke ezomela esamaphoyisa wonkana. Lawa asebenza ngokweqiniso. Siyayibonga ke indaba ezimnandi ke kwinkantolo yaseThekwini esikhiphile namhlanje ukuthi no Kelvin lento oyibhale ngoNhlanhla ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi hamba uyidelete. Sikunikeza u24 hours. Loyo nto ufuneka ukuba uyidelethile kuma social media akho uyisuse nje lento obuyikhuluma kabe noyenzile ukuthi ukhulume ngegama lika mnumzane uNhlanhla uGeneral Mkhwanazi. Thina siyamsalutha uLord General Mkhwanazi wethu sithi Ndonga, sithi Shamasi, sithi Nkwalenkosi, we salute you. Ukhombisile ukuthi iSouth Africa ithanda abantu baseMzansi uyabathanda. Walimela iqiniso waba nesibindi. Wabold sithi Shamas, thank you so much. Ngeindaba ezimnandi ke nje enkantolo yaseThekwini siyabonga ukuthi ulimelile iqiniso. That one sibonga kakhulu, siyajabula singabahlali baseSouth Africa, singabahlali bakwaZulu Natal, siyajabula siyathokoza okwenziwe inkantolo yaseThekwini ukuthi iphumele obala itlalela weKelvin. Wena nabangani bakho gede delete yonke lento oyibhale kuma page akho, uhoxisa amagama owashilo ngoNhlanhla Mkhwanazi. General Mkhwanazi owethu bafowethu, we are General Mkhwanazi and General Mkhwanazi is us. Keep that into your mind. We are General Nhlanhla Mkhwanazi and General Mkhwanazi is us. You must keep that into your mind. Nongasithandi nosizondayo nongasazi uzosazi futhi uzokwazi lokho ukuthi siyohlala simile nje asijiki. Danko.